Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni elihle leNkosi uJesu Kristu. Kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ivangeli lombuso wezulu, izwi leNkosi uJesu Kristu. Siyanxusa njengokuba unxusa uNkulunkulu uBaba wethu emazulwini ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise ukube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona ushunyayezwa khona kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyele khona ndawonye nifakazelana ezifundisweni zenu ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba nokuthi uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwembhalo engcwele. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. So ake sigobise amakhanda sibonge ubaba wethu esezulwini ngalesikhathi samanje sokuthi izwi lakhe sikwazi ukuba sihlanganyele ndawonye sikwazi ukulizwa. Ake sigobise amakhanda. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nabazalwane, yamukelani umfundisi uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe uJesu Kristu yena oyinhloko yebandla. Amen. Amen. Siyabingelela bazalwane ngegama lenkosi elinamandla, igama eliphilileyo, igama lokuphila, igama lensindiso elikaJesu Kristu uNemandla onke. Silokhu sibona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, moya umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu. Yena uthe wasithanda, wasinika ukuphila ngethemba lokuphila okuphakade ekuvukeni kwakhe kwabafileyo. Silandela uJesu nje simfuna ngezinhliziyo zethu zonke nangokuzinikela ngenxa yokuthi wanqoba ukufa, wayesekhuphukele ezulwini, wayesesinika indlela yokuthi nathi size kuyena, ukuze nathi siye phela lapho ekhona, ukuba ngeke siye lapho ekhona singayazi indlela yakhe. So uma uzwa indaba kaJesu ikuthinta ikwenze ube nokufisa ukuthola ukuphila okuphakade, usuke sewamukele ukuba wena uzophilela uJesu ngoba naye uyaphila. Wanqoba ukufa, wanqoba uSathane. Nathi simele ukunqoba isono noSathane.
akukho ukuthi singanqoba usathane ngokwethu ngokuba thina siyinyama nje engazi lutho efakwe imphefumulo kaNkulunkulu. Asazi lutho ngokwethu. Kepha-ke sasesithola insindiso ngomusa. Umusa uthola insindiso. So imfundiso le elula uma sofuna ukuphila impilo elula. Kepha le mfundiso inzima uma usafuna ukuphila impilo enzima. Ngoba phela uyazikhethela ukuthi ukhetha iphi indlela. Wakhethe yakho ngokuba izindlela zimbili. Iyodwa indlela eyikulungeni. Incane futhi ihanjwa abakhethiweyo. Iyodwa futhi indlela eya ekufeni inkulu kuyona le eya ekufeni ihanjwa abaningi. Abantu-ke abakufeni banomoya obuxubi, banomoya wabazenzisi, banomoya wokuba namanga nenkohliso, banomoya womphakamo abantu abayifeni. So uJesu uzobulala leyo mphakamo kumina ukuthi ungalinge uziphakamise ngoba ngizokwehlisa. Ave kubuhlungu ukuzibona ukhukhumele bese efika uNkulunkulu akwehlisa. Sekuphela-ke konke lokuhlakanipha kwakho uNkulunkulu esekwehlisa. uNkulunkulu-ke osithandayo uthi ungcwele nathi ufuna sifane naye sibe msulwa. So mefika emhlabeni enza isibonakaliso elapha abantu abagulayo, evusa abafileyo, efundisa ngoba ukhulu kakhulu nje abantu babheka ukuthi wenzani yebo wakwenza. Okhulu kakhulu ukuthi waqoba ukufa. Ikona-ke lokho kunamandla ukuthi kwena umuntu wanqoba ukufa. Nami ngifuna ukunqoba ukufa. So inyama yami lenkani ifuna inqoba ukufa. Ifuna ukungiholela esontweni nasekufeni nasogibeni likaSathane. Manje ngimele ukulwa. Ngilwe kuze kube segcineni ngokuba hayi uSathane akaphumule uSathane. Thiwa uthi izithi incwadi lapha kwincwadi yesambulo sahluko 12 lapha mofunda kusukela kuverse 9 nakuverse 11 kuya kuverse 12 ifuna ukuvezela ngoSathane. Incwadi ngoba isambulo esahluko 12 verse 9. Wayesephonswa phansi uDrago. Uphonswe phansi uSathane omkhulu. Inyoka endala. uSathane umoya omubi. Umoya ongenandawo ezulwini, umoya wokukhohlisa, umoya wokuhleba, umoya wenzondo, umoya wokuthakatha, umoya wobufebe. Ungeseze ufeba nabantu ngokwenyama, ufeba nangokomoya. uNkulunkulu ukhala ngokuthi abantwana bakaIsrael bafeba nezithixo. So ubufebe umoya osuke ufuna ukuthi ubhanqe izinto ezimbili ezingahlangani. Umoya abanye wobufebe. Ungafeba nakwipolitiki. Ufike uthi ngapha izifebe phela zenza kanje izifebe. Zithanda ukwenza umathanda. Isifebe sifike sithi hayi mina ngowe-ANC ngizokwazi kufika i-IFP lethu ukudla iyahamba egqoka islipper se-IFP uyoba i-IFP ngoba nakumuntu lokudla ngoba inomoya wobufebe. Isifebe asinaso isisekelo. Isifebe namhlanje sisho lokhu kusasa sisho lokhuya. Umoya wosifebe umoya kaJezebel uzuveza lokwincwadi. Yazi isambulo ukuthi uJezebel amasinagoge ukuthi usefake umoya wobufebe uSathane kubantu. Ngabe wesifazane noma ngabe wesilisa umoya wobufebe nje into ekona. So angikwazi-ke njengomzalwane ukuhlanganyela kumoya wobufebe. Nawe futhi awukwazi njengomzalwane ukuthi uhlanganyele kumoya wobufebe. Ukuba phela kufanele kucace ukuthi umi kuphi. Uma ungamile esisekelweni sobuqotho nobungcwele uzoba kubona bephakathi umoya wobufebe. Ezolonto leyo. So umuntu mebheda uzomvuna khona ebheda. Umuntu benamanga uzomvuna uzofakaze ngamanga ukuba yini uyixoxi. Umoya wobufebe. Iqiniso-ke liyinto engaguquki ifana netshe. Into engakuze ukwazi ukuvela uyisuse noma kanjani. Lithembakele iqiniso. Kepha umoya wobufebe
umuntu ofuna ugxamalaza ngakho uJesu ethi awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Uzokhonza inkosi eyodwa noma ulandele leke bese uyidelela. Awukwazi ukukhonza iqiniso namanga. Awukwazi ukukhonza ubungcwele nesono. Awukwazi ukukhonza ubungcwele notshwala nogwayi. Asahluleli siyakutshela nje ukuthi mase ufuna uJesu ulwela ukuthi wena uhlukanise. Yabona iNgulube idla yonke into iNgulube. Idla insipho, idla kwasisana iNgulube. So ngoba yini ayikwazi ukwehlukanisa, ayikwazi ukudla utshani bodwa. Inkomo idla utshani bodwa neqondile. So inkomo iphila ngotshani namanzi. Kepha iNgulube idla kwasisana. So nomuntu ke othanda isono nofuna ubungcwele wenza lento yokuthi abhaqe isono nobungcwele bese afana neNgulube ngoba akakwazi ukwahlukanisa. Ngimele ukwahlukanisa ngokuba uma ungahlukanisi ithini incwadi wayesephonsa phansi uDrago omkhulu inyoka endala ethiwa umhlebi. Unyoka endala le umoya usathane ngaze aqhamuke nje umbone nje ngapha. Kepha uzombona umuntu unosathane uma unomoya engcwele. Abantu abanosathane ke bajwayele ukubonana kakhulu baze bakhombane. Abanosathane ubani? Ngoba yini? Naye akamboni losathane wakhe. Yabona usathane ufuna ukwazi ukumnqoba ngoJesu. Yabona besuka iJesu. So mekhanyela ukuthi awusambhekile kubantu usathane sombheke kuwena ukuthi angalinga asondele kuwena. Ukuba umuza kwakhe uyanyenya. Njoba kuthiwa kuyinyoka endala, usathane akaqhamuke neshaya izigi. Ngeke uzuzwe ngezigi. Umoya wakhe uyanyenya uthi. Ubona ngoba sexabana abantu seqhekeka sengasazwaniwa ngisho mabandleni. Ngoba usuke sefikile usathane. So awuqala uzihlolisiseke lapho mzalwane ukuthi ngabe wena usahlola yini ukuthi usabile lesisekelo sethu noma usuqala manje usubona abanye abantu wena ungcono kunabo. Uthini umbhalo? Waphonsa phansi uDrago omkhulu inyoka endala ethiwa umhlebi noSathane odukisa izwe lonke. Lo moya wokuhleba umoya kaSathane. Yabo ngesikhathi uhleba uthi obunye noSathane, lo Sathane ubambe wena okwenza ukuthi ubone umuntu uSathane. Akilo Jesu mekhipha amadimoni bathi unoBelzebub noma ukhipha ngoBelzebub. Ngoba yini uSathane ubenza abangafuni ukukholwa imisebenzi kaNkulunkulu. Imisebenzi kaNkulunkulu ifakazelwa isenzo not ukukhuluma kwami. Ukukhulumeni kwami kufanele kufakazelwe isenzo ukuthi ngiyakholwa amazwi kaJesu ngokuba uthi ke lamazwi lawa esiwezwayo mawaphile kuthina. Ayikho into enzima njengokwenza amazwi kaJesu ngokuba wena inyama yakhe ifuna inkanuko. So uSathane ke ufuna lokho ukuthi wena ungalinge usindiswe kulomoya obambile. Akafuni usindiswe uSathane. And kuwena ukusindiswa isinqumo esakho. Uma ufuna ukuphika uSathane uthatha uJesu nje ukhetha ihlukanisa. Ngeke uzube iNgulube. Ngeke uzudle isono nomgcwele same time. Uzosidla isono sakho nje uqonde mawusidla. Uzobudla umgcwele bakho uqonde ngokudla. Khona ke zikhona izinselelo nezingqinamba nezinhlupho khona lebangcweleni ozohlangabezana nazo. Kepha ke lithi iBhayibheli bekezela ukuba uyahlolwa emlilweni njengegolide. Uma uphumelele uyafanisa negolide elihlelwe emlilweni lakwazi ukuphumelela. Kepha uma uvuma izinhlupho nezilingo zikhaya phansi ufana yini ukhulu noma utshani ufaka umlilo bakhe baphela indaba yakho. So khona abantu besindiswa babomlilo wamaphepha. Bavutha kakhulu bebesaqala ukusindiswa. Ungafunga ukuthi bazokwenza into enkulu. Kube nje izilingo ezincane bawe bangaphinde bavuke bese uSathane ngoba bese vele efuna uqeda ngabamba olanda amanye amadimoni awu7 abuye ushaya yonke lento ukuthi uyiqala. Lemsindiso ukuthi uyayazi usuzoyigcina ngomlomo ukuthi angeke asindiswe. Akusizi ukuxoxa ukuthi wakwasindiswa ongasasindisiwe. Uyafana nomuntu oshayela abantu izandla bengaphakathi endlini enhle. Wena ungaphandle uzolala ngaphandle ngoba kuthiwa khona izinja lezifebe nabathakathi nababulali nezangoma nabo bonke abenza imililo nabathanda amanga. Ngoba ngaphakathi kukhona abangcwele. So akufanele ushayela abantu abangcwele izandla ukuthi hey yazi nami ngangisindisiwe ngangikhuluma ngezilimi.
Zikusiza ngani manje izilimi zakho? Zikusiza ngani izilimi zakho ngabusakholwa? Baningi. Wayesephonsa phansi uDrago omkhulu, inyoka endala ethiwa umhlebi noSathane, odukisa izwe lonke. Udukisa balini? Izwe lonke. Udukisa izwe lonke. Yabo lokhu uzibona ukuhlakaniphile. Usudukile. Ukuba wena uzibona unjani? Uhlakaniphile. Ithi incwadi eZaga. Meyala umzalwane. Sahluko 3. Sukela kuverse 4 and 5 and 6. Incwadi nje yeZaga le sahluko 3 iyala nje umzalwane othi ufuna ukukholwa. Themba kuJehova. Wena ungaziboni uhlakaniphile kepha yenza njani? Themba kuJehova Ngayo yonke inhliziyo. Ngayo yonke izilingo nezigameko ziyafika sokugcoba inhliziyo. Kepha wena lithi iBhayibheli themba uJehova. Lapho sekuthi khona ithi nca ayazi wangijwayela, ayazi wanginyakisa. Uthi nje Nkosi bulala lo moya nalenkanuko efuna ukunqoba. Ukuba mina ngisengikhethe wena and ngifuna ukuma kunzima ukhonza uJesu ngokuba fanele wena njalo uhlezi ucasha kuyena. Akacashi kwena uJesu. Wena ucasha kuyena makufika izimo. Uyahamba uyokhala kuyena ukuba kulungisele inhliziyo yakho elungele yena. Ukuba yini uJesu ayenzile? Usinike amandla ukwazi ukwahlukanisa ukuthi isiphi isinqumo ofuna ukusithatha. Ingakho kuthiwa izindlela zimbili. So uma zimbili indlela nawe unikwa amandla ukuthi uthathe isinqumo. Akekho umuntu athathele omunye umuntu isinqumo ngaphandle kwengane esethiwa esikoleni iphakela ukudla. Naye futhi ke bese kuthubeka ko grade 10 ekuthiwa khetha-ke manje sofike kulesigaba sokukhetha. Ukhetha ukwenza siphi isifundo. Bese iyakhetha-ke siyaqala lapho seyinokwazi ukwahlukanisa. Kepha ngaphambilini kusukela ka-grade R kuze kuyofika grade 9 ibiloke nje ifundiswa yazi lokhetha ka-grade 10 seyiyakwazi ukwahlukanisa. Nengane encane-ke kusukela ebunganeni bayo izikhule ingaphansi komzali. Kanjalo namanje ingaphansi komzali ngoba mzali uNkulunkulu ngezwi. Lalela ngizelwe ngezwi. Uma uzelwe ngezwi kusho ukuthi-ke awusahambi ngezwi lasemhlabeni nenkohliso yasemhlabeni, so uhamba ngezwi likaJehova. And izwi likaJehova lifuna umuntu othemba kuyena ezwini, lofuna futhi ukuthembeka ezwini. Ingakho lithi-ke themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Ungenciki kokwakho hlukana nokuncika kokwakho ini uqonde. Usho ukuthi ungasazihambele ngokuhlakanipha kwakho. Ngoba abaningi behamba ngokuhlakanipha kwabo bawile kule nto ekuthiwa ukukholwa. Yabona into lethi ukukholwa. Uma usheshe uhlakaniphile usheshe uphezulu ushayise njengomkhumbi osuke ushayise ematsheni esuyacwila uphele ngapho. Banike mazise yena, mazise uJehova ezindleleni zakho zonke, kuzona zonke izindlela ozihambayo azisa abanini uJehova. Lapho khona sebekuhleka azisa uJehova. Lapho khona bekuhleka azisa uJehova. Lapho khona bekuzonda azisa uJehova. Lapho ungawuthola umsebenzi mazise uJehova. Ungenalo iplate lokudla ungayontshontsa azisa uJehova. Uyakuqondisa imikhondo yakho bese yena uyakuvula izindlela zakho. Njengoba eziqondisa indlela zakho nje wenzela ukuthi ekuhambeni kwakho ungasoleki. Lalela mina umuntu manje uyangisola ngibe ngazi kahle kule mpilo ngibavelela kuyona anginankinga ngoba ivele usathane ngummangalelo wabazali bakhe. Kepha uma engayitholi into azoyimangalela nawe ufune noma ngabe yini encane angayisebenzisa ukuze wena ube nokungazethembi nokuzenyeza ukholweni lakho. Kepha uNkulunkulu ufuna labantu akuthiwa bomeleyo baqinile okholweni. Kunzima ukukholwa kepha kumnandi ngokuthi uyaqonda ukuthi ukholwa yini. Niphonse izinkathazo zenu zonke izinkathazo zakho uziphose phezu kwaJehova ngokuba yena uyasikhathalela. Uthi-ke masiqonde silinde isitha sethu isitha somuntu uSathane. Angeke umakhelwane wakho isitha somuntu makhelwane uSathane. Umakhelwane wakho kuthiwa mthande njengoba uzithanda. Ngeke uthande uSathane noma uzithande. Kuba uthanda isono. Awukwazi ukubiza omunye umzalwane ngesono noma ngoSathane. Awukwazi. Lithi iBhayibheli-ke mthande khona ekuzonda bese uyamkhulekela bekukhuluma kabi noma ekuzingela. Yayizona leyo. Ngoba yini uzoqondiswa wena ukuthi ukwazi ukunqoba lo moya kaSathane osebenzisa umakhelwane. Ngeke ukwazi ukunqoba umoya osebenzisa umakhelwane uma uzofana nomakhelwane.
uqinelwe inhliziyo njengaye, ube nomona njengaye, ube nenzondo njengaye, ube nolaka njengaye, ngeke ukwazi ukunqoba uSathane. uSathane unqotshwa ngothando. Enzo le, ngoba uSathane ukumisa ngani ngenzondo ekukholweni kwakho, akuyisa kushaye phansi. Kepha uNkulunkulu ukumisa ngani ngothando. Ingakho nje iBhayibheli uNkulunkulu wathanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe yona yodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi. So uJesu ngikholwa ukuthi ke thanda umakhelwane wakho nokuzithanda and ukhile lowo noma isahluthulelo somngene emusweni kaNkulunkulu. Nalokho siyazi ukuthi siyamazi yena. Siyamazi yena. Uma sigcina imina akukho kholwa. Ungayigcini imiyalo. Angikathali ukuthi ngabe ukhonza kangaki noma uya kangaki esontweni. Akukho nsindiso ngaphandle kokugcina imiyalo kaNkulunkulu. Lokho wathi ngiyamazi. Uma uthi uyamazi kepha ungayigcini imiyalo kaJesu. Ungumqambi manga. Oyini? Ungumqambi manga. Uma uthi uyakholwa kepha uyigcini imiyalo kaJesu. Ungumqambi manga. Unamanga. Iqiniso alikho. Futhi iqiniso alikho kwena. Kepha ugcina izwi lakho. Kepha lowo ohamba ngamazwi esiwayalelwe lothiwa ke thanda umakhelwane wakho njengokuthanda. Uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe kuye impela. Ogcina izwi. Yabona into abayinsindiso ayikhulula. Usuwedwa sokudlinza. Yazi nje lena ngithanda. Yazi lento iyangihlukumeza. Ukuba ke yonke lento ufike ishade down ngegama likaJesu Kristu. Ayiqhamuki kubaba. Ungadlinzi ngokuba. Ungaloku ucabanga izinto ezimbi njalo. Ungaholwa inhliziyo. Lwela ithi enye incwadi sahluko 12 amaRoma. Verse 14. No, 16. Manibe inhliziyo nje. Masibe njani? Manibe inhliziyo. Masibe inhliziyo. Ningazindli okuphakemeyo. Ungazindli. Ungacabangi. Ungaloku ujule ngezinto ezingaphezu kwalokho okufanele ngabe uhleli khona. Kodwa yaneliswani ngokuphansi. Aneliswani ngokunjani? Ngokuphansi. Okuphansi lokho esikunikile uthando kaNkulunkulu. Yilona uthando kaNkulunkulu lenza ukuthi wena ungasoleki phambi kaNkulunkulu ngokuba unothando lokugcina umyalelo wakhe. Ningazishayi abahlakaniphileyo. Nasethi ungqayisa ngithi ubuza incwadi yamaRoma le. Incwadi yamaRoma naye kale kwincwadi kaNdoduzana. Ezakhe isho the same thing. Ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho. Mesabe uJehova. Mesabe bani? uJehova. Ungazibona ulungile. Yabona uzibona ulungile ingokuba wena ubona ngathi yonke into yenza kahle. Mina ngizibona ngenza kahle konke. So uma ngizozibona ukuthi ngenza kahle eqale ngibheke ukuthi ngokwezi uNkulunkulu uthini. Ngabe lento ngithi ngiyayikholelwa ngisamse. Ngoba phela uma ukholwa lamazwi lawa afuneke sikwenze la ubhalwe phansi. eBhayibhelini. Angifuni ukuthi angisho abanye bakholwa ngokwenzi wena ubheka abanye wena. Awukholwa ngenxa yami. Ukholwa ngoba uzwe izwi wakholwa yilona hayi mina. Uma ngibheja mina phuma kumina. Hlala ezwini ngoba ngeke uzwahlulelwe ngamuntu hayi ngoba wabona umhlenge ebheja nawe usiyabheja ngene ezulwini thawo nawe uvela ukhohlakele ngokuthanda ukukhohlakala. Uma uthanda ukulunga uzohlala kulungeni yofike ukukhomba abantu ukuthi ke angithi nami nje omunye uyakholwa kepha wenza ukubuela wenzani wena? Wenzani? Uyini wenzayo wena ukhombisa ukulunga. Mesabe uJehova. Mesabe glory to God uJehova. Kudede ekubili. Bese ubalekele ukwenza kabi. Yenzo lento le. Yini ongathi iBhayibheli liyahlukumeza ngani? Ukuthi liyakhuza. Ukuthi uyakwenza kabi. Alisho iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu abathanda uyabasola. Yini uNkulunkulu bese sisola bese siqale sibeke izabo. Ukuba yini siyathanda vele ukwenza isono. Yini uNkulunkulu njalo bekusola awusolwa yini? Sola izwi lithi uNkulunkulu bonke ngibathanda uyabasola. Njengoba besuke sola ingane nami ngiyakusola. Bese kumele usole manje sekunezizathu zokuthi manje ungafuni ukukholwa noma wena ufuna ukuzilandulela. Ukhohlakele nje. Uma ufaka uyafela. Faka notshwala, faka nogwayi, faka nemali, faka namanzi ukuthi amanzi abusisiwe. Ufaka nemithi. Uyisifake nje sikamoya. Faka ngoba kusathana. Yonke lekhombisa yona uyayithanda uyahamba awubanike lencwadi yeNdoduzana le yokuqala yaseKorinte sahluko 6 lapha ku verse 18. Isono siqala semncane awukwazi ukuvele wona somdala abantu abaqala ukukholwa sebebancane besebancane lento yokuthi ukholwa
nokuphila impilo eqotho bakhula nayo uNkulunkulu ayifake enhlizweni yabo kuba nzima ukuthi ivele iphume kepha uma uqale ngokukhohlakala wasindiswa kulula ukuthi uphinde ubuyele futhi emanyaleni ngokufana nento futhi yaphalaza yaphinde yabuya yazothi umphalazo wayo kepha uma lento ifaka umncane ekhuleni kwakho uzokhula ngqo so kubalulekile ukuthi ebusheni bakho baziqinise kubalulekile ukuthi ebusheni bakho ukhuzeke uma ukhuzeke ebusheni bakho uzokhula nawo umoya wenkani uzokhula nawo umoya wobufebe uzokhula nawo umoya wenkanuko yebo lento nayo anginawo amandla empilweni yomunye umuntu nginamandla kepha engalikuwa kuthiwa shumayela izwi noma kuthiwa kunjani shumayela izwi ezindaba andike ukuthi ubhalo incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko 6 verse 18 yes balekelani ubufebe balekelani ubufebe zonke izono azenzayo zingaphandle komzimba kepha owenza ubufebe wona owakhe umzimba kepha lo owenza ubufebe wona ini owakhe umzimba balekela ubufebe ngenyawo zombili besaba uNkulunkulu ungahambi uhlamba kwakho kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likamoya oyingcwele awazi wena ke mzalwane awazi yini ukuthi umzimba wakho uyithempeli umzimba womzalwane umoya kaNkulunkulu ongcwele enamukela uma uthi mamukele ukuthi usindisiwe noma uyasindiswa yindaba ungezwa abazalwane abaningi bafika benokushisekela bathatha ivangeli umuntu akabuza imibuzo engathi uyaguquka ekhambeni kwesikhathi uyambona manje usephinde udakeni sefane ngulube ekhipha udakeni uyophinde uyobhuquza lapha fika bathi awafuna ukuluka wayeka ukuluka wathi abantu uyawayeka wathi amabhluku uyawayeka kwinto umzalwane usuyambona sefana amawiki futhi onginike lencwadi le ama-elibuzana elo ufuna incwadi abaseGalatia sahluko 3 bengaphosisi kusukela kuverse 9 njalo ke abokukholwa bayakubusiswa kanye noAbraham okholwayo no only u4 kusukela kuverse 9 kepha manje njengalokhu senimazi uNkulunkulu ngoba manje senimazi uNkulunkulu yebo phezu kwalokho niyaziwa nguNkulunkulu uma wena uvuka uJesu uhlukana nemisebenzi emini mase umazi uNkulunkulu nawe uyakwazi ngokuba konke akushoyo uyakwenza kukanjani manje kwenzeka kanjani onjani nami umbuzo lencwadi yafika isikhathi uNkulunkulu kwenzeka kanjani ukuba nibuyele uphinde ubuyele futhi emanyaleni ezifundisweni zobungane ezilulana uphinde ezintweni ilokuthi nifike namukela ivangeli leBhayibhelini bese ngekingene lapha ku-YouTube nohlangana nilalela abafundisi bamanga bese kuba lula bebenikwazi ukuthi banishushuzele ukuthi niqhubeke nihlale esolweni ngokuba nihlale ezweni anifuni ukufundiswa into yenza ukuthi ningaphelelisa emngoleni inokuthi anifuni ukuzwa nifuna ukuzilalela nabafundisi benu labamanga kubhalwe phansi ngani ukuthi egcineni bayozibuthela abafundisi ababayitshela izinto abafuna ukuzizwa ngoba yini abantu bajwa izindlela baflethelise izindlebe zabo eqinisweni belalele izinganekwane abantu bayazithanda izinganekwane nezingelutho bathanda izinganekwane abantu elithanda ukuphinda nibe izigqila wisigqila sento uNkulunkulu akhiphe yona uNkulunkulu ukhiphile abankekeli uphindela khona uNkulunkulu ukhiphile amangelo uphindela khona uNkulunkulu ukhiphile ekufebeni uphindela khona uNkulunkulu akhipha enyangeni nasezingobeni ethakatheni yonke le uNkulunkulu akhipha wena ubona ungazi ukuthi ingcono uphindela kuyona ngoba kulabantu abaningi ozungeze nabo abenza lezi zinto so manje mawubheka wena isimo noma ubuka izinto zenzeka ubona ngathi isinzima ngathi isimo kusona ngeke sisakwazi ukuthi lesilunge bese ulalela usathane ehlebele umhlebo omdala noma bayahleka ngokholo lwakho bese noma banyokoloza noma bayahlokoloza noma bakubandlulula ngokholo lwakho bese uvele ukhethe ukuthi nawe ufane nabo uweak nigcina izinsuku nezinyanga nezikhathi abasaba
okhisimusi ohlukanisa ama-Valentine o-Mandela Day. Nginovalo ngani Ngiyasaba ngani ukuthi mhlawumbe ngani hluphekela ngeze. ukuthi yonke le nto le lensindiso eyamahala abantu sidlule ezinkingeni ezingakanani. Sitshela abantu iqiniso. Sathane zama ukusivimbezela ndlela zonke ukuthi singabatshela abantu iqiniso. Kepha ngoJesu siyanqoba samile namanje siyashumayela ivangeli. And futhi ngeke size sime ngoba naku sithi abantu bathi sizoqhubeka uma ukuthi kufanele ngife ngifele ivangeli fanele ngife. Akufanele ngithi ngoba naku ngibona abantu bebaningi benza into engasile bese bhawala nami ngibe munye nabo. Ngoba yini sengiyafeba uma ngenza njalo. Ithi iBhayibheli kwincwadi yaMathewu sahluko 10. Incwadi yaMathewu sahluko 10 kusukela kuverse. Incwadi yaMathewu sahluko 10 kusukela kuverse 34. Matthew 10 verse 34. Ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Uthi uJesu befika ningathi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizanga ukuletha ukuthula. Angizanga ukuletha ukuthula kepha ngizohlukanisa. Yebo, ngize ukuphambanisa umuntu noyise. Ngizophambanisa kwabakho bethi yemsamo uJesu ethi yangapha engcoleni ngizokhetha ukukhetha abantu. Uma ugogo wakho ethi ke nabona ufukwenza namagobongo ufaka izikhumba uzokhetha ukhetha uJesu namagobongo. Uma wakhe sebenzisa amanzi ethi wena usiza noma kuthelwa ngawo wena ufuna uJesu uzokhetha ukuthi uthatha abantu. Uma wena usahleze empilweni ufeba sefika uJesu ethi uJesu akahlangana ukufebe wena uzokhetha ukuthi ukhetha abantu. Uma ukuthi wena uphingile nengane yakho lonayo ngiyona semshadweni uzokhuluma iqiniso emva kwalokho bese ukhetha ukuthi ukhetha abantu. Uma uhleze emshadweni wesibili unkosikazi wakhe saphila uqala wena uzokhetha bese fika uJesu ukuthi ufuna abantu. Asinafanele uJesu nezinto ezifuna yithina. Uma ufika uJesu wena ukhomba manga uJesu uzofaka umoya weqiniso ukhuluma iqiniso wena. Nendodakazi nonina. Uma wakho bethi ke abodesa bomzimba wakho kuzedliwe ekhaya uzokhetha uJesu ukuthi ufuna uJesu. Nomalokazi nonina zalo. Uma umalokazana wakho nonina zalo bakho bephambanisa nezwi loNkulunkulu uzobe ukhetha. Lezo nto leyo njengoba ulethe inkemba lezi lakhe liyinkemba. Elizowahlukanisa njengoba ishiwo njengoba besahluko 4 verse 12 noma sahluko verse 12 lo ncwadi mosabe lapho kulo sahluko 4 verse 12 bese bhala kumnike yona le ncwadi kubele kuyona ngoba izwi likaNkulunkulu liphilile izwi likaNkulunkulu linamandla libukhali nezonke ezisika ngothi zombili yes lihlawa kuze kwahlukaniswa umphefumulo kwahlukene umphefumulo. So understand uJesu uzolanda umphefumulo wakho. Inyama yakhe ifuna ukufela ifuna udabutshwa uJesu uthi umphefumulo wakho ungowakhe. Uzokhetha abantu ukuthi ufuna ukhonza abantu. Umphefumulo nomoya uzokwazi ukwahlukanisa. Yebo lento leyo. Lakulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Yonke into esenhliziyweni yakho uNkulunkulu uyayazi. Ingakho ekutshela ngezinto ezenhliziyweni yakho. Futhi akukho nto edaliweyo. Ayikho neyodwa into edaliweyo. Engabonakali phambi kwakhe. So ngiyacasha ngathi ejuleni kolwandle ukhona. Uthi ungena ngaphansi kwethe ukhona. Uthi ejuleni komhlaba uyafuna ukuphela ukhona. Kepha konke kwambuliwe. Konke kwambuliwe. Usobala. Usobala. Emehlweni akhe. Siyakuzilanda kuye. Siyakuzilanda phambi kwakhe. So sesiqedile emhlabeni. Sesihlobisile sachoma, sanenkani, sanolaka, sanenzondo. Bese sifika phambi kwakhe athi sithi yakhona siphathe amaBhayibheli. Bese simele sizilande ethi ke awuvule phela. Nali izwi la. Ikho ngale incwadi esavula. Ithi savula izincwadi. Nenge yavula. Eyophila. Kodwa abantu abangaba bangatholakala ngale ncwadi le basebethatha ukuthi usethulile umlilo. Ukuba yini? Abantu bathi baphathe amaBhayibheli bese kumele baphile impilo ephakathi eBhayibhelini. Bafuna ukuphila impilo embili. Abantu bangabazenzisi nenzela imindeni yenu, nenzela izingane zenu, nenzela abazali benu bese kukhona akuhambi kanjalo. Bhayibheli ithi yebo hlonipha ihlo nonyoko kepha uma uJesu ethi into ayifuni umzali wakhe ethi yenze uzomela ukhethe. Uzomela uthathe isinqumo. Ngoba yini usuphilela abantu uJesu. Uphilela abantu uJesu. Iqiniso lebuhlungu. Iqiniso futhi liyahlaba. Iqiniso lenza ungathandeki unyayineke. Iqiniso lenza ukuthi uhlebeke.
Lenze iqiniso ukuthi wena nje kube lezinto abantu bazohleka nawe phambi kwakho bese ucashile bese vaka lokho bavele ukuthi abakuthandi nalento ekhulumayo. Nezitha zomuntu ziyakuba ngabendlu yakhe. Nalabo abayizitha zakho kuzoba yilaba ozalwa nabo. Yini ukuphela ukuthi ukhanya kufikile ezweni. Bese fika ukhanya. Angithi bese nomfowethu bese mehlele. Sithi hayi sobashaya, sabe sobashaya. Mase kufika uJesu ethi ukuthi sabe sobashaya ngithi hayi fanele ngithi ngeke. Manje saphuza utshwala. Befika umfowethu eshawa lapha ngeke ngikwazi ukumlwela ngazi ukuthi uchawelana. Bese vaka lokho ngithi ngizomlwela ngimfele isidakwa ngoba nako ngithi umfowethu kamedaba ngishawa ufuna shawa lapho khona uzofunda ukuthi utshwala beke duty ngqondo ukwenza ukuthi uyesilima. Uma ukuthi lapha umunyiwe ngekwazi ukufuna abantu abamnqumile. Angiyona iphoyisa mina ngone umthetho. Mina nithi nami iBhayibheli ungaphindiseli ukuthi ngokubi. Othanda uyise nonina kunami. Uma uthanda unyoko noyihlo kunoJesu Angifanele. So uma ukuthi wena awufuni ukuyeka izinto ezishiwo abazali bakhe eziphambene nentando kaNkulunkulu noma eziphambene nentando kaNkulunkulu ngobona ukuthi umyeni wakho uthi kanje noma ke unkosikazi wakho uyamsaba ukuthi uzokushiya so ufuna ukuthi manje ube isifebe esizofika sikhonza uJesu nomkakho ngamanga uJesu uthi awumfanele. Nothanda indodana noma indodakazi. Nalowo futhi othanda indodakazi yakhe noma indodana kunoJesu. Angifanele. Ingane yakho isikhohlakala ihamba ingena ngemingamaweni wena uphezwe evikela. Ingane yakho ibhizi ikhatha abantu wena uyavikela. Imindeni iphelile. Lempahla zabantu ziyantshontsho wena ingane yakho uyavikela. Uzoyibheyilela ejele, ubheyilela inkabi, ubheyilela isela, ubheyilela umuntu othakathayo. Hamba uyomkhipha ejele. Ngoba yini uthanda igazi lakho kakhulu ngokungcwele nobulungiswa. Akusebenzi ngegazi ezulwini. Asingeni ngenyama negazi ezulwini. Ungena lapho abalungele ukwenza intando kaNkulunkulu. Nongathabathi isiphambano sakhe angilandele. Ongathathi lenze leyo ungcwele ayiphinde ngokupheleleyo uthi uJesu akamfanele. Ofumana ukuphila kwakhe. Lokho-ke uzama ukusindisa emhlabeni. Ngakho nje ukuthi-ke uhambe uyothwala ngoba usakuhlubeka. Ukuthi uhambe uyontshontsha, uhambe uyogqekeza, uhambe uyodubula umuntu ngenxa yemali, uhambe uyokhomba, lapho uhambe uyodayisa umzimba wakho. Wenze zonke lezi zinto ezizokwenza ukuthi uzame ukusindisa noma uphike uJesu bese fika isikhathi sokuthi wena uzingele. So kumele umfele phela uJesu uyamphika. Ukuthi awukazi ube neqiniso. Uthanda uJesu ngoba bekumnandi. Bese kufika isikhathi esinzima, so uyaqala manje usuka yinhloli uba umzenzisi wa yiphenhlophe. Usuka isifebe, sufeba nenkohliso. Ufeba nesono. Kanti uthi uJesu uyamthanda. Bese kufika isikhathi sokuhlupheka. Sozama ukusindisa. Uthi-ke nozama ukusindisa. Nozama ukusindisa ukuphila kwakhe. Uyakulahlekelwa yikho. Uyaqhubeka ufike phambi kwakhe ethi angikwazi. Menza okubi. Ukuba yini emhlabeni unika isikhathi sokuthi uphile uJesu. Lemhlabeni siphila ngaphansi komhlaba wesono. Siphakathi kwezono ezingomfuni uJesu. Ngisho abazalwane abafaka izavatho abamfuni uJesu bayamphika. Olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yakhe. Uma uhlala kwisekelo sikaJesu kuze kube sekupheleni uyakukufumana. Uyothola ukuphila phakathi. Siyakutshela mina ngikholwa ukuthi uJesu waphila waze wamefa efele phesiphambanweni wavuka. Nami ngifuna lokho. Wakhuluma iqiniso uJesu kwaze kuba sekufeni. Wakhulumile amanga ngaba nenzondo ngaba nolaka. Lapho uJesu uthe sefika wayikhuculula leyo nsila leyo. So leyo nsila kusho ukuthi iphele unomphela ngoba uSathane ulokhu efike efuna ukuzokuvuselela ukuthi uyakhumbula ukuba ufeba wena. Uyakhumbula ukudala utshwala wena. Uyakhumbula ukuba ubhema wena. Uyakhumbula ukuthi wena uphila kamnandi eKutapa ama-club. Awufisi ukubuyela khona. So mina fanele ngenze njani? Nkosi ngicela ususe emicabangweni emibi akuyona yakho. uNkulunkulu akakufunele ukuphi. USathane ukulethela lezi noma ukhishwe kuzona uzokhumbuza zona futhi. Ningabi naqala lani nakubani. Kungenzeka yini ukuthi ungakazi uyidle KFC uyihalele? Kungenzeka yini ungakazi uyekhaya ukhumbule ekhaya? Kungenzeka yini ungakazi uphuza ubhiya uhalele ubhiya? Ukhumbula into oyaziyo ngithi. USathane ukukhumbuza ngento oyaziyo. Ungamelani ngento oyaziyo? Sathane indlela angena ngayo ufuna ukungena nezinto ozaziyo vele ubuthanda. Ayithande hip hop wona ngithi ubuthanda. Awuza ukukhumbule le ngoma, ukukhumbula le ngoma leya.
uyisela etheni uyobe isigqila salento le wena uthibalekele yazi baningi abantu abafuna ukubalekela isono ngapha uSathane ugcina bafanga ngaphansi kwesandla sakhe bagcina bevuma ukuthi abafuna umthulela uSathane ingakho ubona udadewethu bedakwa ngezinga leqiniso ubona abafowethu bedakwa ngezinga leqiniso ubona baba bethu bengafuna ukuphuma kulezi zinto zasemsamo ukuba yini ke zifakiwe zajula kubona ngisho ngathi ke uma lento le yokungcwele ingafakwa usemncane kunzima ukuthi iphume somdala uthatha uJesu and uJesu akakuncengi uyatshela ukudlula izokufaka esimogweni uthi mina ngakudala mina ngomfanekiso wami ukuthi ungifunze ngabe ungifunzile yini ngokuqamba manje ufunze ba njengoba nje ukhatha abantu ufunze ba njengoba uzonda kangaka nje ufunze ba njengoba uJesu uhlakaniphile nje ufunze ba ufunze ubaba wakho uSathane uthi ningabayisho uSathane lezi nkanuko zakhe niyakuzenza ukuba ngombulali nomqambe manje kusukela seqaleni akawazi ukukhuluma iqiniso uSathane bekhuluma manga ukhuluma into yakhe ngoba vele ungubaba wamanga so ezinganeni zakhe fokazelwa manje ukuthi ingane zikaSathane lezi umzalwane akazi ngxahaba umzalwane akazi ukuthi ufuseke omunye umzalwane akamqalekiso omunye umzalwane akamhlelo omunye umzalwane uSathane lo ubuzazi ukuthi umzalwane ubhekela lezi inkinga umele ukuzimiso zakho kuJesu uphenduke ngakho iBhayibheli lithi phendukani yena wona lawo wabhabhathiswa sinikwe imfundiso yokuphenduka siyawenza amaphutha ngakho uthi phenduka yakukwenza kabi funda ukwenza okuhle kulula ukwenza kabi incwadi ubusisiwe abahubo sehlo 1 kusukela kuverse 1 abahubo sehlo 1 kusukela kuverse 1 Misevaka lokho akutshela ukuthi ke umuntu omusha ngazihlambulula kanjani incwadi yabahubo 119 verse sehlo 119 verse 9 and verse 10 and 11 onginika incwadi ke bride lapha abahubo incwadi yamahubo isahluko sokuqala ivesi lokuqala ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi yabona kutshela ubusisiwe uma umuzo uNkulunkulu amazwi kaNkulunkulu abadingi umuntu kuzowenza adinga wena yalizwa nizwe okay lithi ungenzi phela kusho yimi lenza lokho Yesu ungakholwa kumina ungakholwa yimina ngene uNkulunkulu wakho ngikhomba kuphi esikoleni nabangani abakhethi bemani lithi iBhayibheli ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zabantu umzali wakhe akafuni ukuthi ulale ungashadile kepha wena sobhizi lokuncenga umfana lokuncengela ukuthi hayi ngizoncikisa sosoma soyenza yonke lonto uNkulunkulu akayifuni lonto leyo uthi thatha umfazi wakho ongemi uNkulunkulu abazali bakhe abathanda ukuthi ube isibotho ube isidaba kepha abangani bakho kulula vele ukuthi uSathane ngitshela uSathane uyakwazi ukwenza ukuthi kube lula kwena ukuthi ufele ukuthi ube isidaba ukuthi ube umqambe manga ukube nenzondo ubone kufanele ungaxoleki kube yini uSathane inhliziyo yakho uyenza ibe enkulu kulula abantu bebethi hayi ukuze uphile kamnandi lafanele siyogqekeza fanele sihlaba manga fanele sisikema abantu sathi imali zezogogo ngabanga ugogo omdala inkunzi ubamba ikhaya edala inkunzi yini lekhanda lakho kuthini ungathatha umzimba wakho uyanikela ngawo ukuthi ulawo umuntu ngenxa yemali uthini lekhanda lakho ngithi mina ngamane ngicele kunokuba ngintshontshe ngingamane ngizilahle ngicele ngiphiwe menqatho kenqatho kunokuba ngizithole senqaba amanga ukuze ngizuze ngisiza ngani so uma uhlala nabantu abangasile emakhanda bazokwenza ungasi nawe ngoba yini awufuni ukwenza izwi phambi kwakho ukulunga kukwena ngaphakathi ngesikhathi behlohle bethi thatha la ngubhiya thatha la ngugwayi ufake emlomeni uyazi inhliziyo yakho ayivumi and futhi uSathane umenza ukuthi bakuncenge ubona uzovuma ngesikhathi uqaba ubuza ukuthi awuyizwa lento uyazi ukuthi amazwi abazali bakhe ayaphela kwena ungalingi ujona funda uqede wena uphilizwe wena kulomfanele bekulandele umnika nesikhathi sokuthi azikhaze ngamanye thu lekhanda eqinile uzwa kepha uyezwa esikoleni kepha labafana balo bekulandela labo nabantu bazele bekulandela lawo awezwa ukuthi
ukuthi umfana ukuthi ngoba naku usuyalala kufanele uzizwe ukuthi umfana nalo ntombazane ngoba ningazala abazali babo ungasebenzi kepha ugijima ukwenza into zabantu abadala egcineni uzothi bese esezalisile kwathiwa yeka-ke phela manje ukufunda hamba kosebenza usumzali hamba usebenza ngelinye ilanga ingane manje seyihambe ezinyathelweni zakhe noma seyiqala uhlupha selebona nje mina ngoba ngisokwenza ukufunda ngoba nje mina ngikude kabi empilo mina noma kuthiwa ukuthi hamba ugibele embhedeni ukwenza imikhuba pho manje kuhlangana laphi mina thola isijoka ingane ubona usafuna ukuvala uzipho usafuna ukuthi sipophe amaphende eceleni ifinde ngeke lahle iphinde ongemi endleleni afuna ukuma endleleni bebezisola uNkulunkulu afuna ongahlali enkundleni yabakoloti abantu abaphikayo abantu abanenkani abantu abazitshelayo yebo ukuthokoza kwakhe usemthethweni uhlala ezwini kaJehova yabona ivangeli eliphilileyo yilona nelikutshela imikhuba yakho yenzayo lokukhohlisa abafowenu nobaba bakho no-anti bakho nomalume bakho awaqona hambe ubaba bakho isoka lapho isoka kukuphi manje lezi ngane abezitshala ezweni kuthiwa indaba yazo ubona wathi uyakuzibona wathi indoda afuna kwamba ukutshala izingane abesifazane bayathuka babizwa ngemilanjwana bebezala izingane abesilisa kukuhle uma bezizalisa abantu besifazane boningi ezabantu bezingane futhi abangazishadi izwe libonile kuboniswa abantu abazali abakhohlakele odadewethu abakhohlakele abafowethu abakhohlakele nathi thina sikhohlakele sivumela ukuthi sikhohliswe abantu sibe silazi iqiniso ngihoma umthanda uJesu manje inene uzomvuma wonke amadoda asazoguqa phambi kwakhe wonke lempakama efebe nokuthanda amanga nenzondo nokudala utshwala usazoguqa nakho kuphela kwendaba uthe nangu kuphela indaba lapho sekuzwakele lapho sesikwenze konke mesabe uJehova thina imiyalo yakhe uhlala kuyelana noNkulunkulu ngokuba lokho kungokwabantu konke lokho esikwenzela emhlabeni akubona kwaNkulunkulu okunikwa kepha lokho akunike thina kungokwabantu sonke ngokuba uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi ekwahluleleni usazoyisa yonke imisebenzi kuphi ekwahluleleni okay nangoku uJesu esefika incwadi eMateyu 25 verse 32 athi uJesu uma indodana yomuntu seyibuye inkazimulo kayise ihlale saso ukukhosi inkazimulo yobuya nezingilosi bese iqoqa abantu emakholweni omhlaba wonke kuyizo babeka phambi kwayo bese bahlukanise ithatha abanye babeke ngapha kwesokhohlo ithatha abanye babeke ngapha kwesokunene kuthiwe izimbuzi lezi ngoba imbuzi ayizwa bese kuthiwa izimvu lezi ngoba izimvu lezi eziluswa ziyazwa bese ngokwaloko athi-ke ezimvini zakhe-ke wozani kumina nina bakhethiweyo bakababa ukuba nina nizodla ini ifa lombuso elilungiselweyo selokhu kwasekelwa umhlaba sibekele ukuphila impilo yobungcwele nempilo yaphakade ifa lelo labalungileyo impilo yaphakade zonke izoni nezimbuzi ziyaphakathi esihogweni izophuma esihogweni zemlilweni ichibi lomlilo lokho kufa kwesibili ezindaba bebe sethi wozani angisho yazi ukuthi-ke uthi sizoyiswa kuphela kwahlulelweni sahlulelwa so ingakho ngiphila ngokuhlola unembeza wami ukuthi unembeza wami ngakukhululekile ngaba ngilibambile iqhubu ngabe inhliziyo yami ithobekile bekuthi ayithobekile ngithi Yesu thobisa inhliziyo yami izilungele intando yakho lo nzondo afuna ukuyifaka usahlale kumina ngishutha down ngegama lika Jesu Kristu le nkanuko lafuna ukuyifaka mina ekuveli kwena ngishutha down ngegama lika Jesu Kristu kuthiwa zenze kanjani lezi kuthiwa ukukhona okuncane ngeke wenze lutho namba amabandla angafunda amabhayibheli nami izinkonzo ezingafundisi ngeBhayibheli bese ngicabanga ukuthi ngizoba ngcwele ngomlilo indaba ineBhayibheli ingakho ungakhathaleli ukuthi ubani othandayo ubani ongathandi indaba ineBhayibheli mawuthatha izwi uthatha ukuphila uthatha umhleli nami ngifana nawe ufuna ngithathe lento ozoyithatha angisakhiswa ubuso bomuntu
Angisakiswa ukuthi unesibhamu noma wabulela abantu abangakanani, angisakiswa ukuthi unemali engakanani. Anginandaba nalokho. Ngibathanda bonke abantu, ngiyabahlonipha, kepha anginaso isikhathi somsangano. Anginaso isikhathi somsangano, angizenzisi futhi. Nginothando. Ngiyathanda ukuthi uNkulunkulu angifundise ukubekezela, ngithande. Kepha nje isono angenze ngisinyanye isono. Angenze nje kube senhlizweni yami ukusinyanye isono, unganyanye abantu. Nginyanye ukwenza kabi phambi kwakhe. Abantu abaningi abakhulekeli lona, bakhulekeli bafuna imali, bafuna imisebenzi, bafuna promotion, bafuna abafazi, bafuna imizi. Uthi iBhayibheli, funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe uqala. Funa yini? Umbuso. Funa uNkulunkulu ukuthi abuse kwena enhlizweni yakho. Ningabi naqala lani nakubani. Bese ngoba uthole ukulunga kwaNkulunkulu. Bese ethi zonke lezi zinto ziyakunezezela, yokunika umfazi ukufanele, akunike umsebenzi okufanele, akunike umuzi omuhle, akukomelise ngokuziphatha kahle kwakho. Lapho ngoba ukwazi ukubekezela, ufuna impilo esheshayo. Kanjalo noSathane uyakukhongozela ukuthi thatha, ulinde bonke abantu abazofuna ukukhangeze impilo esheshayo. Impilo esheshayo. USathane umile, ingakho ethi uJesu uma uthi ufuna ukuthi uthi guqa phambi kwami yonke lento ebonayo enhle emhlabeni ngizokunika yona ngoba konke kusezandleni zami. Yabuza nje konke kusezandleni zikabanisi kaSathane. Lapha labo abalungela uNkulunkulu uSathane ubenza badry. Njengoba bedry nasehlani uSathane wefuna ukubadryisa kuba yini? Bebengezwa. uNkulunkulu wasethi ke bazolinda ke. Abahambe lehlani kuze kufe sonke isizukulwane esikalungile. Ungakholwa kwabo kwenza ukuthi bangayi eKhanani ngesikhathi. Bahlala iminyaka u40. Ngoba yini babekholwa uSathane uNkulunkulu abengamlaleli. Babefuna ukuphinda kuphi? eGibhithe. So namanje ke simele ukuthi uSathane akafuni isikonyeliswe ngesikhathi. So uNkulunkulu uthi nimele ukubekezela. Nimele ukulinda. Uthi uJesu kuyofika abaprofeti abaningi. Othukisa abaningi. Kepha labo abayobekezela kuze kube sekugcineni ayusindiswa. Sisindisiwe ukuthi siyakwenza isona. Kepha khona insindiso yangempela. Ngoba khona isikhathi siyakuzona isikhathi ezinzima. Sozomela isikhathi ukuthi sifunani. Yonke le mpilo yobukhazikhazi izothathwa yilabo abafuna vele impilo yobukhazikhazi. Bonke abafuna ukuya ezulwini ngoba kusazofika isikhathi sokwahlukanisa. Manje nje sisaziphilela sifuna ngasoke siyafana. Sisazohlolwa bazalwane. Sisazohlolwa hayi kancane futhi. Ngiyakubonga ngobuqotho benhliziyo. Ngiyakubonga uthi uDavide, ngiyakubonga ngobuqotho benhliziyo. Lapho ngifunda izahlulelo zakho. Lapho ngifunda izahlulelo zakho ezilungileyo. Izimiso zakho. Nezimiso zakho. Ngiyozigcina. Ungangishiyi naqala. Ungangishiyi naqala. uNkulunkulu siza umphefumulo wami. Siza inhliziyo yami. Susa umoya wenkanuko kimi. Susa umoya wenkani kimi. Susa umoya womona kumina. Susa umoya wenzondo nokuhleba kimi. Ngize ngibe qotho phambi kwakho, ngingalahlwa Nkosi namandla. Izimiso zakho ngiyakuzigcina. Izimiso ngifuna ukuzigcina phela. Ungangishiyi nakancane. Ayizona nto leyo. Ngifuna ukuthi ngazi izwi kaNkulunkulu uthini. Yazi ulazi izwi kaNkulunkulu ungafuni ukulifona ubhizi neTV, bhizi nefoni. Aphiki ukuthi ifoni ikhona yasetshenziswa. Kuyaphela ukuthi ifoni uNkulunkulu wakho kakhulu. Engathi iTV uyithanda kakhulu. Bese kuziwa eBhayibhelini unezinto ekumele uzisho zokwenza ukuthi abantu bakuSathane ayikho into angakuniki yona zokwenza ukuthi wena uzilandulele bekumele wenze kahle. Ayikho into angakuniki yona uSathane ukuze wena uzilandulele ukwenza kahle. Yiloko ngifuna ukutshela. Ayikho into angakuniki yona ibe isizathu uSathane ukuze wena uqhubeke wenze kabi phambi kaNkulunkulu. Uthanda lapho uSathane. Yabona uma ungavumi amacala akho. Uthanda lapho uSathane. Uthande kumnyameni. Akufisela ukhanya. So wena kumnyameni uthanda ukudonsa abasekukhanyeni beze kumnyameni njengawe. Wena usekhanyeni uqonda ukuthi wena ukukhanya kwezwe. Khanya phela ukukhanya kwakho phambi kwabantu ukuze babone bakhazimulise ngemsebenzi yakho ubaba usezulwini. Lo uNkulunkulu esithi amkhonza fanele abonakale ephila kuthini.
Ngoba nalabo abanosathane bonakala ephila kubo. Insizwa iyakuyihlanza kanjani indlela yayo? Insizwa ke ethi incwadi iyakuyihlanza kanjani inhliziyo yayo noma indlela yayo na ngokuqaphela okwezwi lakho. Ukuqaphela ukwenza izwi likaNkulunkulu. Yenza loo nto leyo. Insizwa umuntu omusha iyokwenza kanjani ukuthi iphile impilo kaNkulunkulu? Nayo indaba inezwi. Animagwala. Ethola ekhulunywa ngeBhayibheli abantu bafaka izinto abangazazi bakhuluma umlomo wemide. Noma kuthiwa ulifundile iBhayibheli noma ungaliqondi ukhuluma umlomo wemuntu, ukhuluma into ongayazi, ukhuluma okwangani. Kanti ufana nomthombo ongenamanzi. Ufana nenkungu eqhutshwa umoya onamvula. Abantu bakaze bathembe bathi lo muntu uyalazi iBhayibheli bese kuthola abaqondayo iBhayibheli bese bemfaka imibuzo asisale engazi iBhayibheli ke ungalingi umnezelele bazini uNkulunkulu ukuya ukusola uthola abantu umqambi imali. Hayi uzozifika uzothumela bazokwazi ukuveza ukuthi umqambi imali. Uthi uPetru uyaphendukani? Yilawo nalowo babhathiswa egameni likaJesu Kristu. Kwanye kwamngeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Kukho ukuthethelela kwezulu zethu. Ukuba lesithembiso ngesenu nesabantwana esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubantu. Bayisefakaza ngamanye amazwi amaningi ngobayala batheni. Sisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Sisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. uNkulunkulu emuhle siyambonga ukuba konke kusebenzelana kube kuhle kuyena nalabo abamkhonzayo abamthandayo. Namanje uNkulunkulu sithi-ke maliphakanyiswe lidukise igama lakhe. Bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa le namba uyibona esikrinini iyona. Sithi uNkulunkulu aqhubeka asebenze imisebenzi yakhe kuze kube phakade. Baba uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu siyakubonga uNkulunkulu ngomusa wakho nangothando lwakho. Namanje siyakunika udumo sithi uNkulunkulu namandla khazimula inhliziyo zethu ufake ukwesaba lokuhamba ngezwi lakho ngokupheleleyo. Size siphelelise othandweni lakho uNkulunkulu ngesikhathi esibekiwe. Ukuba uNkulunkulu umnini mandla onke namanje intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini kuze kube phakade. Amen.